Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Konke okulotshwe eBhayibhelini namhlanje kuyambuleka. Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu abami niwenzeni? Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu abami niwenzeni? Emva kokuvala kwezwe uyakhala omunye untombazanyana. Uthi yena umalume wakhe uyamnyukubeza ngokocansi ekhaya. Bekungcono esaye emsebenzini bekwenzeke buye ekhathele engamenzi lutho. Manje njengoba ezobe engasebenzi nje ehlala naye ekhaya, shuthi yena uzoba isigqila socansi ethwala izandla ekhanda omunye umfanyana naye efakaza. Uthi naye u-anti wakhe umphethe ngesandla sensimbi ekhaya. Manje njengoba engasayi ngisho etohweni usuku nosuku uzomkhumbuza ukuthi akanabazali uyintandane yena mayemnyukubeza. Wathi ukuthela kangaka umhlaba niwenzeni? Wathi ukuthela kangaka umhlaba niwenzeni? Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu abami niwenzeni? Ngoba kubona bonke ububi kunobuhle nje obenzekelayo. Ebonga umongameli omunye wesifazane ethi umshado wakhe yena ubusuchitheka ukuba ubingekho le corona nalezi zinsuku ezizohlalwa ekhaya bebengeke belithola ithuba lokubuyisana benomnyeni wakhe. Nabamba igqubu emndenini anilishisi yini dedelani nizofa. Lesi sikhathi esihle lesokuhlala phansi nibuyisane mani imndeni nixoxe lana nanakhona. Seningaze nife ningakhulumisani efakaza omunye wesifazane emamatheka. Uthi yena uneminyaka eyishumi engasebenzi ehlala ekhaya. Manje sijabulela lesimo esenzekalayo emhlabeni nabaholi bazoke bezwe ukuthi kunjani ukuhlala ekhaya imali ingangeni ujike nelanga makuphela inyanga. Wathukuthela kangaka umhlaba abantu abami niwenzeni? Isimo somnotho saguqa ngamadolo. Indlala yakhula ngesivinini. Kuzozwela kwabangathathi entweni besethi uyafakaza omunye usopolitiki ngathi cha manini nina bamaqembu aphikisayo. Lesi sikhathi sokubambisana singaphikisani noma sekumele sivumelane. Athukuthela kangaka umhlaba niwenzeni? Umbhobho wokufa sonke usikhombile. Vimbani nakho ukufa kungangena emkhukhwini izwe lonke lizofa. Wathi ukuthela kangaka umhlaba niwenzeni wafakaza omunye yikholwa wathi siyafisa ukukhulelwa inkinga kuvalwe neyephasika asikwazi ukuhlangana njengamakholwa ngathi cha ningacashi ngesithupha uNkulunkulu uyanizwa nalanikhona khuleka la ukhona Singalethi inkinga noma sekufanele silethe inxazululo. Wathi ukuthela kangaka umhlaba niwenzeni? Sizama ukuhambisa imikhuleko emazulwini sesishoda ngowakho manje umeleni ungathandazi. Izwe lakho liyakudinga. Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu abami niwenzeni? uNkulunkulu engathi ayaphela amandla ethu manje la. Thatha indawo yakho. Ngiyaxolisa mongameli besifisa ukugeza izandla. Inkinga amanzi asinawo. Wathukuthela kangaka umhlaba abantu abami niwenzeni?